Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kubhujiwe kwingozi yomgwaqo ngasemandeni. Uvelilo solwa ngokubulala owasemngeni. Kanti le MK limemezele izinhlelo zalo. Izindaba ze1KZNTV uzifundela uSiyabonga wakaduma nena bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi uhulumeni uzoyeseka ngakho konke imindeni eshonelwe ngamalunga engozini yomgwaqo eyenzeke namuhla ekseni ngasemandeni enyakatho nelikaMthaniya. Kule ngozi enyantisa igazi okushayisane kuyo imoto yohlobo lweToyota Avanza neloli emgwaqweni omkhulu onguThelawayeka ku-N2 idluleke nemphefumulo yabantu abayishagalombili okuhlanganisa nabafundi abayisikhombisa besikole samabanga aphezulu. Bayishagalombili ke abashonile endaweni yesigameko namuhla ekseni engozini yomgwaqo ebihlanganisa imoto yohlobo lwe-Avanza kanye neloli eyenzeke ku-N2 eMandeni. Imbiko ke iveza ukuthi omunye wabantwana abashonile uthathe imoto ekhaya kungekho umuntu, kanti ke bazothi endleleni sebebuya bavelelwe ke ilomshophi. Kanti ke kuvela ukuthi ekhaya bavele ke balungiselela umngcwabo wokufihla elinye lamalungu omndeni ozoba kusasa eThekwini njengoba ke sekwenzeka lesi sigameko. Ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal uSiboniso Duma ube esehambele endaweni yesigameko, ube esedlulisa amazwi enduduzo emndenini elahlekelwe, waveza ukuthi ke okwamanje abazi uqagula imbangela yengozi kuze kubeke imabaqoqa lonke ulwazi noma baphothula uphenyo lwabo. Umbiko wesikhashana uveza ukuthi ke kungenzeka ukuthi bebukhona ubudedengu, kodwa okwamanje asifuni ukuthi sifake yonke imininingwane. Sifisa ukuthi imindeni iduduzeke, siyoyibiza media briefing sesisho kona ukuthi kwenzakaleni emotweni yeAvanza, kwenzakalani etruckini, ngoba kungcono sikusho kahle sekuphelele. Kodwa ngicabanga ukuthi ke kunemindeni ke ewu8 efanele njengamanje ezobe semakhandleleni ke kunabantu abadlula abawu8. Ibona kufanele sibabheke kakhulu eduzane ukuthi abaduduzeke bakwazi ukuthi basizakale, and uhulumeni uzobe esizakala ngeduzane abalekelela. uDuma uthi ke basezinhlelweni zokuthi ke bafundise umphakathi ngobungozi ke bokusebenzisa imigwaqo engethelawayeka. Uthi ke basazi isimo eminye imphakathi engaphansi kwaso njoba ke eminye imizi yakhe eduze nalemgwaqo. Ubeke sekugcizelela nokuthi ke nalemgwaqo emincane ngenela emgwaqweni onguThelawayeka nayo ke ingenye yezimbangela edala ingozi emphakathini. Basezinhlelweni ke zoba zilungiswe zonke lezo inkinga. Uhulumeni uzimisele ukuthi ngokomthetho akufanele ngabe abantu bayakha eduzane nje kwemigaqo emkhulu ngoba imoto zisuke zihamba ngesivini esikhulu. Kodwa kuhulumeni uzozenza izinhlelo zokuthi yagqugquzele ashe emphakathini ukuthi kwenzeka kanjani. Siyafisa ukubanxanxa ke ngicabanga ukuthi RTI siyavumelana ukuthi kuzofanele enze izivimba mgwaqo kuyona yonke nje lemgwaqo. Cishe unibole nje basila ukuthi kunezimoto nje busavaliwe freeway bayakwazi ukuphuma eceleni. Kufanele siyilungise ngokusheshsha ke leyo. Abantu basemandeni kufanele balazi lo qiniso noma ke uhlangene local kufanele sikhulume nobabunyando ukuthi akabenze awareness nje ukuthi uma ungenisa imoto ku freeway suke zihamba ngesivini esiphezulu imoto kusuke ngenzeka wenza ingozi, akufanele sikwazi ukuthi sibavumele abantu kanjalo. Ngenzeka ukuthi kubona ku shortcut akufanele sikuvume, kodwa nakhona ke ukwakha nxa esimo sobandlulu esivela kuzona unabantu othola ukuthi bakheduzane kakhulu ku freeway, ingane zidlala eduze kwa freeway. Umsebenzi womzali nomzali nomphakathi ngokubambisana ukuthi ayikho nje ingane kufanele ikwazi ukuthi icrosse u freeway. Loyo ke uyikhansela kule ndawo uqinisekisile ukuthi ngempela abantwana ibona abebehamba ngemoto abebeyithathile ekhaya ngaphandle kolwazi labazali nokube sebedlula emhlabeni. Abanye ke babo bakhele le ndawo bafunda ke esikoleni ezahlukene ezakhele yona le ndawo yasemandeni. Kunezingane ebeyidriver phakathi nentombazana yodwa nabafana bashona bonke baba8 kuye emotweni. Umndeni wakwaNgcongo, umndeni wakaNcwane, umndeni wakaNdlovu Sish, kube umndeni wakwayikhali and ingane yakwaDladla masithola kahle la efunda eSkhuthele. Bebeyithathile imoto abazali bengekho, kubo kwemoto kunomngcwabo khona kusasa eThekwini, so mama ubengekho ke bayithatha imoto bahamba baya la bebeya khona ke njengoba bese bebuya ke sebebasengozini. Uphume ngaleyo ndlela nje ukuthi bathathana njengabangani ngoba umama engekho eseThekwini. Mayichaza omunye wobhuti wakhona besuke eThekwini ukuthi namhlanje kubalindele isidumbu sika mama umkhulu ozongcatshwa kusasa, so base bethola ikhole ke sebeza la
just ukuthi bezobona ngempethu kwenzekile. Lezi izindaba zu1KZNTV ngengosamkeliswe Nqulunga ngibike ngisemandeni. Uvele kafishane enkantolo yemantshi yaseHawikho wesilisa osola ngokudubula abulala ikhansela le-DA kumasipala umngeni unhlala yenza Ndlovu owabe ngusotswebhu. Lo msolwa uboshwe ngemumva kwesikhathi esicishe sicele kunyaka njengoba uNdlovu abulawa ngozibandlela nyakenye. Umholi we-Democratic Alliance kwaZulu Natal uFrancois Rogers uthi abaneme ngethimba lamaphoyisa ajutshwe kuleli cala njengoba ke awafuni ukusebenzisana nomndeni kanye nethimba eliqokwe iqembu ukuba lilekelele ngophenyo. Umholi weqembu le-DA kwaZulu Natal uFrancois Rogers uthi bajabula ukuthi ikhona inqubekela phambili ngokubulawa kwekhansela labo kumasipala omngeni unhlala yenza Ndlovu njengoba sekuboshwe umsolwa kepha bathi bafuna kuphenywe kuze kufike kumnyombo wendaba. From our perspective and from a party perspective, we're happy that there's movement in this case. It's been a long time since Nhlala Yenza was murdered. We now have a suspect that has been arrested, but we're not getting to the bottom of who, what, how, or why. And this, of course, is a concern for us. So from the information I'm gathering on the ground, the accused today was part of a group of people that planned the killing of Nhlala Yenza. So from that perspective, we welcome, as I say, the arrest, but we need to get to the bottom of who is behind this and why this was committed. Imeya yomasipala umngeni uChris Papas uthi kukhona imibuzo ngomsolwa nangamaphoyisa ajutshiwe kulelo daba. Yebo ngixhumane nomndeni bayajabula ukuthi ukhona umuntu oboshiwe. Kepha kunembuzo mayelana naloko oboshiwe ngoba imininingwane eminingi asitholi uma sibuze imibuzo. Sicela ukuhlukanisa amaphoyisa lawo esibaziwe la ko SAPS le task team ekhona ebekwa umongameli. Sine information sinobufakazi lesifuna ukubanika kepha bafuna ukuhlangana nathi ingakho umndeni ke nabo futhi banembuzo ukuthi kungani bangafuni ukuhlangana nabantu esinabo abafuna ukubanika information mayelana nokulala kwaNhlala Yenza. Kodwa ke kusinika ithemba ukuthi kunomuntu oboshiwe mhlawumbe lokho kuzovela kuleli cala kuzokhomba indlela kulabo abanye abaxhumena nalento esibhekene nayo. uRogers uphethe wathi bafuna umsolwa avikelwe estoksini ukuze kungeke kuphazamiseke uphenyo kuleli cala. Now, our province has a dreadful history of witnesses and people in jail succumbing to injuries, and we call upon SAPS and we also call upon the correctional services, wherever the accused is going to be housed, that the accused is given the proper protection that he deserves. Otherwise, we've seen this play out before and we don't get to the bottom of what the actual or who was behind this. Icala lizobuya enkantolo ngenyanga ezayo. Ezindabeni zo1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseHawiki. Iqembu iMK Party selimemezele ukuthi lizokuba nezinhloko hhovisi ezimbili kanye namahhovisi ehlukene kuzona zonke izifundazwe zakuleli. Lokhu ke kuvele kwisithangami sabezindaba saleli iqembu nalapho liveze khona ukuthi ke lizokuba ke namahhovisi ayikomkhulu laleli iqembu eGoli kanye naseThekwini. I have not seen these days in particular anything that is better in our conferences that we've been having. And we've asked the question, what is it that is more important for us to have conferences, what are they called? Elective conference. Why must we keep on electing? We call it democracy. But I'm sure all of you know that today, those who win are those who have the money. Is that consulted? Is that democracy?
Do you know that there are presidents who are president today because they had all the money, but they can't do the presidency or do anything that is presidential? No, that's true. It has become a business, not even a proper business, corrupt business, where people take money, pay to elect so and so. One of the things that those who are behind those who have money have done, if you get elected, they think you are not doing what they want. They then give money to your comrades without you knowing, that pay people to be able to have so and so become a leader. So we have leaders who are not the leaders of the membership, but the leaders that have been elected by bought people with money. I don't think there is any democracy that we're talking about. And we know it because we have suffered. Maybe many of you have not. But some of us have as political parties. There are people who are leading who are not supposed, who are not meant to be leaders. They don't even know how to lead. But because of the money, they are. I just wanted to clarify this. You should know it's a well thought out decision. We want, in the first instance, I don't understand why, if there is a leader who is leading very well, doing everything, he must be taken out. You bring somebody who is directed from somewhere, even outside of the country. I don't think we should be so blind not to see that. Kuleli qophelo ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu. Yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kubhujiwe kwingozi yomgwaqo ngasemandeni. Uvelile osolwa ngokubulala owasemngeni. Kanti le MK limemezele izinhlelo zalo. Balinganiselwa kumashumi ayisithupha osomabhizinisi abasebancane abahlomule ngezinsiza ezivela kumnyango wezokuthuthukiswa komnotho ngokubambisana ke nomasipala uMhlathuze. Omunye wosomabhizinisi uSinenhlanhla Cassandra Mthethwa uthi lokhu kuzomsiza kakhulu ukuthuthukisa ibhizinisi lakhe. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni KwaZulu-Natal ngokubambisana nomasipala uMhlathuze banikelele ngezinsiza kusebenza kosomabhizinisi abasebancane abangamashumi ayisithupha. Bonke labo somabhizinisi basuka ngaphansi kwalo masipala. Omunye obahlomlile uthi izinsiza azosithola njoba ethunga kuzomsiza kakhulu. Qala ngibonge nje umasipala waseMhlathuze ngokuthi us-acknowledge as osomabhizinisi abancane futhi abesifazane. Namhlanje sizohlomuliswa ngeinsiza kusebenza zamabhizinisi ethu. Mina I know that getting umshini wokuthunga as someone who's in the clothing business, and lokho kuzongilekelela kakhulu because kunzima when we have to njalo kumele sisource izinto. Now I can do them myself, and this also allows ukuthi ngicreate ama employment opportunities ngoba obviously I'm gonna need help with ukuthunga nakho konke. Business lami liqale 5 years ago, and okwamanje sinabantu abawu4 who are working full time, and I'm sure with ukulekeleleka engikuthola namhlanje with imishini engizoyithola, obviously kuzodinga ukuthi ngiqashe abanye abantu abazosiza just so that the production izokwazi ukuthi ikhuphuke, sikwazi ukuqhubeka si deliver service okuyiyona kuma clients wethu. Imeya lomasipala uXolani Ngwezi uthi lolu hlelo luzosiza kakhulu ukulwisana nokungabi khona kwamathuba omsebenzi njengoba osomabhizinisi bezokwazi ukukhulisa amabhizinisi abo baphinde bakwazi nokuqasha abanye. Imali yayo 2 million rand, and umuntu ngamunye kuzosizwa abantu abawu60. Kulabantu abawu60 umuntu emunye uzosizwa ngeequipment ka 30,000 rand. Siyathokoza kakhulu eminyangweni ngoba umnyango ufezekisa lokho esikwenzayo lapha eMhlathuze. Nizokhumbula nonke nomphakathi uyakhumbula ukuthi le program yokusiza osomabhizinisi abancane sesiyenze iminyaka emibili ilandelana, and
it has proven ukuthi is a very successful program. Abantu are beginning to share success stories ngathi about the assistance abayithola kumasipala. I have no doubt ukuthi nale assistance laba abangama 60 abazoyicosha namhlanje izokwazi ukushintsha impilo zabo ngoba inkinga enkulu esibhekene nayo ukuthi amathuba emisebenzi awekho. So uma kukhona abantu abavelayo ukuthi thina sifuna ukuzisebenza possibly sidale namathuba emisebenzi ngesikhathi esizayo. Njengohulumeni fanele sibambisane ukuthi labo bantu sikwazi ukubasiza. Ungwezi uthi bazoqinisekisa ukuthi babanike izinsiza kunokuthi babanike imali futhi bazolandelelwa uqinisekisa ukuthi ayaqhubeka amabhizinisi abo ayasebenza ngendlela. Into nje engifisa kakhulu nengikhulekela kulawa sebake bahlomula la eMhlathuze nabazohlomula namhlanje ukuthi bayiphathe kahle impahla ngoba asibanikanga imali ucash kodwa sibanikeze impahla elingana nemali ethile. Kungcono ukuthi makwenzeka umuntu ethi uyaliqala uyasukuma nebhizinisi limehlula asondele kithi simnikeze usizo lokummentorisha makumehlula further kungcono sikubuyisele kuhulumeni uhulumeni akwazi ukunikeza abanye abantu. Phakathi kwezinto abahlomule ngazo zihlanganisa amafriji, imishini yokuthunga, imishini yokugunda utshani kanjalo nemishini yokwenza ice cream, izinto zokupheka, izihlalo kanjalo nokunye. Ezidabenzi 1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uMbalishinga unikelele abantu abenza amakhono ngezinsiza zokuziqalela amabhizinisi abo. Labafundi abafundela amakhono eTolomane Mnyayize Development Center esisebhobhoyi banikezwe ngezinsiza ukubalekelela kuba baziqalela amabhizinisi abo. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uthi njengendlela yokunqanda intsha ehuvanzi igcinisa izibandakanya nophuzo oludakayo okanye izidakamizwa bayikhuthaza ukuthi yenza amakhono ukuze bakwazi ukulwa nokwentulwa kwamathuba omsebenzi. Ungqongqoshe ukusho lokhu ngesikhathi enikela ngezinsiza kusebenza kubafundi besikhungo iTolomane Mnyayize Development Center esebhobhoyi ngaphansi kwamasipala iRinkonyeni. Kune center yethu lapha yamakhono iTolomane Mnyayiza njengoba ivuliwe ngokusemthethweni ngonyaka odlule. Sibake nentsha ukulwisana nama social ills akhona emphakathini, sibe nentsha esitholayo ukuzofundela amakhono afana no plumbing, khona ezokupheka, o chef, khona ukuthunga. So namhlanje ke mase befundile baqeda njengomnyango sinohlelo lokuthi bathola ama startup kits ukuthi bakwazi ukuyoyiqalela lokho abakufundela ukuthi bayokwenza. Ekuyiyona nto ebaleke kakhulu nebeyilokhu iyigap ukuthi okay umuntu usefundile ke manje seyakwazi ukuthunga, so ususa nje unyawo lokuqala ama efika ekhaya. So namhlanje injabulo enkulu kubafundi bethu ukuthi bakwazi ukuthi bathole into yokuthi bayoqala. Umfundo wenza izifundo zokupheka uthi ujabule kakhulu ngalomnikelo. Ngifundela ukupheka usuku la namhlanje lusijabulisa kakhulu ngoba kufike abezeminyango ehlukene bazosipha amathuluzi okupheka okuthi mawufuna ukuyokwenza ibhizinisi lakho uzosizakala kakhulu. Asizukuba khona isidingo sokuthi usokole mhlawumbe uyoboleka imali nani kodwa uzothatha lokho okunikezwe umnyango uhambe uyosebenzisa kakhona. Kuyasilekelela ngoba eindaweni eziningi kuyakhokhwa kodwa la kumahala and basinikeza namathuluzi ukuthi sisebenze ngawo. Umfundi weconstruction uthi uzoziqalela ibhizinisi lakhe njengoba amathuba omsebenzi enqabile. Abantu abasha namhlanje banqatyelwe imisebenzi ukufuma sebakhona abanye sebefundile ngosesokwazi ukuthi sithini sizimele sikwazi ukusebenzela without basesikhangelana nemisebenzi sokwazi ukuzenzela thina ngokwethu. Mhlawumbe kusasa umuntu angaba nebusiness yakhe abe neconstruction yakhe azilawulela abantu mhlawumbe abenguye oqasha abantu. Ufundela ukuthunga uthi kumhlaba umxhwele ukuthi bazonikelelwa. Njengoba ngithunga nje into esoyithola la ngaphakathi imishini yokuthunga ukuthi ukwazi ukuyiqalela ibhizinisi lakho like ukwazi ukusebenza ube sesikwazi ukuthi sikhiphe iproduct kanje njengekhwama basinike namarulo ukuthi ukwazi ukuyiqalela nayo yonke lento ukuthi ukwazi ukuqhubeka nomsebenzi. Ungqongqoshe uphinde wanxusa umphakathi ongaphansi kwalomasipala ukuthi usiphathe kahle lesi sikhungo. Ngoba sihlaba lokho impela ukuthi abantu mabeyiphethe kahle ikhungo bayasiqhugquzela ukuthi sakhe nezinye zibe ziningi zande.
bayas-owna njengomphakathi fanele bagade nezinto ezingaphakathi, but over and above that bagade abantu laba bazofunda. Umuntu mayihamba emphakathini ehle stopini eyesenta bazi ukuthi lo muntu uzofundela ikhona emphakathini wakusho ukuthini lokho. Lumbiko beniwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisebhobhoyi. Imeko umasipala uMfolozi uXolani Bhengu unekelele kubafuyi kwesakamthethwa ngokudla kwezinkomo nemithi yokuzelapha. Lokhu ke kulandela njengoba abafuyi belahlekelwe imfuyo yabo ngenxa yesomiso. Isomiso sikhahlameze kakhulu abalimi eMfolozi kwimfuyo yabo. Leli xathu lokuphendula kwamasipala ukulekelela kwabafuyi. Umeya kamasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi balethele ulusizo kubafuyi kule ndawo beluhambisana ke nokubacobelela ngolwazi ukuze kwenziwe imizamo yokuba ke imfuyo ingafi ngesomiso ngokuzayo. Kuyiqiniso ukuthi sibonile ukuthi isomiso sikhahlameze kanjani abafuyi bala eMfolozi. Ikakhulukazi siyazi ukuthi imfuyo iyona bhenke noma ilona themba lo baba no mama nabafowethu silishiyela abazali. So lolu hlelo ke siqale ngesikhathi isomiso sisahlange kakhulu. La sibona khona inkomo khona zifa zibulawa indlala. Sase sibona ukuthi akube khona ke esilekelela ngakho. Sabalandela ke udokotela okuyena owazi ngemfuyo ukuze okokuqala abanike ulwazi ngoba ulwazi lona libalekile ngoba akufunale ukuthi side sibanika ufish kodwa fanele sibafundise ukuthi udotshwa kanjani ufish. Ingakho ke udokotela kade ezobachazela ukuthi yini okufanele bayenze ngoba nesilungu siyasho ukuthi prevention is better than cure. So ke iqiniso lithi ubusika njengoba debukhona bubulala inkomo busazoba khona nangonyaka ozayo. Yini okumele bayenze ubhekelela leso simo noma usivikela ukuthi singenzeki. Lokho bese sobacushisa ngakho. uBhengu unxusa abafuyi bakuWard 10 ukuba bedayise ke imfuyo ugwema ke ukuba ke ife ngobuningi. Okunye ke ebesizokukhuthaza ilokho ukuthi inkomo zizoba zinhle njengoba kuswela ngoNovember December zibe kahle. Mawunenkomo phela ezu20 qikelela ukuthi mase kuzongena ubusika dayisa noma inkomo embili uthathe leyo mali uyibeke ebank. Leyo mali iyosiza ngesikhathi sobusika la sekufanele khona uthengele inkomo emithi yamavitamin, uyithengele amadip, uyithengele utshani lobo busuka september ukuthiwa amabhele. Ngakho ke besizobanika lo qoqesho ukuthi lokho kubenze manje ungabenzi kokulandelayo. Abafuyi bendawo bathi balahlekelwe imfuyo ngesomiso kodwa ke balithokozela ukusizwa belilethelwe kumasipala. Linyalelwe la kakhulu empahleni phela. Besicela nosizo phela sifuyile sabona umzana. Siyafisa nkosami ukuthi size lapho nalapho ofanele lisize khona. Sikwazi ukubona ziyana phela silimelelwe phela impahla. Inkomo, imbuzi zifile. Kuba impela kakhulu. Siyakhala, sicela usizo ukuthi sithole usizo phela lapho. Nemeya yethu isize lapho sikwazi ukuthola usizo singenza kanjani. Kufelwe izinkomo ezimbili nezimbuzi. Ngicabanga ukuthi imbuzi lapha 3-4. Ngingathokoza kakhulu ukuba uhulumeni waseMfolozi ukuba asilekelele ngendlela naye abona ngayo ukuthi ngasilekelela kanjani ekufelweni imfuyo. Singasho ukuthi ngalokho siyamphoqa kodwa njengohulumeni phela simvotelile kuhle ukuba naye masikhala ahambe osikhulekela kuhulumeni omkhulu. Sibizwe imeya ukuthi asizolalela ukuthi ikuphi okufanele siqhube kahle ngemfuyo njengoba isifele. Siyathola ulwazi esinalo ke ukuthi sulibambile ukuthi ke uma ufuyile kufanele wenzeni. Kafishane nje cha zisifele impahla njengami nje ngifele inkomo ezu11. Kodwa ngalokho okwenzekile abasitshela kona ukuthi impahla kufanele siyilokhuze kanjani. Siyathemba ukuthi masingalandela lenqobo omgomo abasitshela yona sizokwazi ukuthi imfuyo yethu silandele ngendlela efanele. uBhengu uyaleleka abafuyi labo abalahlekelwe imfuyo yabo ngesomiso ukuba bebhalise imininingwane yabo kubaluleki babo ukuze kudluliselwe eMnyangweni weZolimo esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ezindabeni ze1KZNTV kubiya uNkosenhle Mthembu kwesakamthethwa eDondota. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nengosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya.
Siyakubingelela siyakwamukela mekukuthi ke wena usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esithi yize zihamba phambili namhlanje. Kubhujiwe kwingozi yomgwaqo ngasemandeni. Uvelilo solwa ngokubulala owasemngeni. Kanti le MK limemezele izinhlelo zalo. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 17 rand 45 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u19 rand 9 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u22 rand 78 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithane igolide ke lona lingu$2,640.78 cents i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$79.40 cents umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Ukungaziphathi kahle kwengxenye ethile yabalandeli beKaizer Chiefs sekholele ekutheni leli qembu lihlawuliswe izizumbulu zemali ngemuva kokutholakala linecala yikomidi eliqondisa izigwegwe le-PSL. Lokhu ke kuqinisekiswe ngumshushisi we-PSL uZola Majavu kulandela isigameko lapho abalandeli bamakhosi bajikijela khona izinto enkundleni ngesikhathi bebhekene neMamelodi Sundowns emdlalweni weBetway Premiership ngenyanga eyedlule. Umdlalo wase-FNB Stadium egoli wanqotshwa ama-Brazilians ngamabili kwelilodwa. Abalandeli bajikijela izinto ngemuva kokuphikwa kwegoli elalishawe Edson Castillo. Umdlalo usoyophela nokho-ke ababecabanga ukuthi-ke lizobalethela iqembu labo okungenani iphuzu. I-Chiefs iwavumile amacala ebethweswe wona yase-ke ihlawuliswa imali engu-100,000 wamarandi kwathi u-50,000 wamarandi walengiswa ngombandela wokuthi-ke ingatholakali necala elifanayo kuze kuphela isizini. Ngesizini edlule yakhokhiswa inhlawulo engu-100,000 wamarandi ngesigameko esifuze sona lesi. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Ngiyaziguqisa ke ebese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze kusasa futhi nezinye. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.